ukuthi ngicela ukuthi bawufunda ungasekho. Yabona ke bese beqamba namanga. Awusho lo wena ubengathi cha la kumaskandi mina ngifike uqala kwami nje ngithi ngiyafika impela sengisebenza ngamaskandi 2003. Yeah. Lapho lengihlangana khona nensizwa uMgqumeni wakaKhumalo ezweni laseNquthu ibhovela kade umuntu ekhathele kuyokhuleni inthambo lemoko lendala. Sahlangana ngo2003 ngesikhathi ngaleso sikhathi yena wayevele sayikhona emculweni. Yeah. Ukuthi wayisungula kodwa kukhona into akayiqala kabusha eyamaqembu akhe ngoba wayekade esebenza efike ngamaqembu kamalume wakhe amahawukele. Kwakuthi mase kufanele iqala wakhe amaqembu ilapho ke mina lesathola nakho naye kwakunje konke mhlawumbe ngathi ukwenzile ngesikhathi ephambi kwethu emhlabeni besinaye. Kwaze kwabe kufika ke isikhathi sokuthi ke uyasitha lapha ngwamehlethu kodwa noma sesithele phambi ngwamehlethu kwakuthi lento leyo umculo isingeni level egazini siyathandeka futhi sekunayo indlela ukuthi iyenzeke iphile nathi siphilise. Saqhubeka ke sasebenza nabafowethu senza amagcokama kwaya kwakuthi futhi engathi sekunokungaboni ngasolinye sasungula iqembu oSaziwayo. Lapho sesilo mfoka mhloko welisona ngoba bajiva simnike ukhangelani ama AK47 egcine hawu nasi Sonakali nangu lo muntu wemkhulu bawuzobonakala egcineni ukuthi igama kade livele likhona. Yeah. Igama kade livele likhona engilithole ekukhuleni kodwa ke siligqame ngoba ke sengisemculweni ngasebenzisa lona ngoba vele kulomculo kaMaskandi akujwayelekile yebo kuyenzeka ekutheni usebenzise igama elisepasi.